Sanibonani guys, igama ngiNqobile niphathela mina Zibela inimba ngomhla ka-21 August. Guys, uqhubekile uThumeka beno zethu belolingane, kanti-ke uThumeka ushaya isigaxa sendaba esemkhumbuza phela uzethu ukuthi uwake waphuza amaphilisi efuna ukukhipha umntwana. Yo, uzethu manje wathwala izandla ikhanda, uhlathi wakhuza wathi ayi mama Ngwevu useyibaxa-ke ngoku. Kutheni ubisa indaba endala kangaka? Wathi akusilibele kaloku, asilibelanga ukuba lo mntwana wenzani kule ngane le asethi uyithanda kakhulu nje manje. So hayi cha wena, suka nje emntwaneni. Hayi kuthe kusanjalo-ke guys, uThumeka waqhubeka-ke washo ukuthi-ke njengoba usubiza amaphoyisa wathi umntwana ulahlekile, asisale sesikhuphuka ngengalo-ke simane sibiza ama-social workers. Uzethu wamane wathi hayi ngiyacela makakamva ngicela ungawabiza ama-social workers. No, ukuthi ngiyabona ukuthi lapha endlini bayakuvuna. La endlini baloke bekuthethelela bethi hayi ubukade useyinhlungwini. Mhlawumbe umuntu wangaphandle uzoyibona ngendlela engiyibona ngayo lento ukuthi wena awukho fit ukunakekela lo mntwana. Hayibo guys, uThumeka uzethu-ke umane nje wakhala straight. uThumeka wayijika yonke lento wathi angithi wena ubuthemba udadewenu, Thokozile this, Thokozile that, uThokozile uzonginakekela, uThokozile uzomnakekela umntwana. Ubekuphi-ke ngesikhathi umntwana esele yedwa lapha endlini? Ubekuphi? Angithi siyazi sonke ukuthi-ke uThokozile walahla abantwana abathathu abakhe abazalwa uyena. Sayigwinya leyo nto, senze ngathi asiboni. Kwangoku-ke manje usephinde wahamba wayishiya ingane yodwa endlini, udadewenu wonke loyo. uThokozile ngoba eyikhulumela wamane wamphendula uThumeka wathi yabona wena umama omdala wena onenhliziyo embi, ogugile kodwa onenhliziyo embi. Uzethu wathi thula Thokozile, thula. Uyabona ukuthi uma kakamva la uzama ukusikhombisa ukuthi sibe nephutha. Usekusho lokho naye nje ngoba nakhe sefuna ukuthi athole ingane yakhe bandla, usencamela ukuthi adelele udadewabo ukuze phela uThumeka amdabukele. Wathi yabona nje wena wonke lo iphutha lakho leli ukuthi ingane yami ngigcine sengilahlekelwe yona kanje. Ngakutshela ngathi kade ingane yami wena waphuma wahamba wakhethela ukuya kuSteve. uSteve useless, indoda useless, wakhetha yona kunengane yami. Now useless wena Thokozile. uThokozile ube ukuza ukuthi uzethu-ke uyamthuka. Hayi wamane wabhadlaza indaba enkulu wathi kulungile mengiyi-useless, kodwa-ke angifani nawe ngoba ezami iy'ngane mina ngikaze ngizilahle ku-dustbin. Hayi uThumeka wathi uthini? Uthi uzethu ulahlela ingane ku-dustbin? Awe ma uzethu wamane wakhala wathi hayi ngangekho right, umntwana wayekhala, ngilambile ngikhathele nami yonke into yamane yangisinda la emahlombe. Ngamthatha umntwana ngambathisa ingubo ngamkhipha ngaphandle. Ukugela akasasho ukuthi ngamthatha umntwana ngamfaka ku-dustbin, usethi umkhiphele ngaphandle. Still nokumkhiphela ngaphandle ku-bad, hhayi-ke ukumfaka ku-dustbin. Guys, kwakukhona ngisho amagobolondo amaqanda lapha kuleya dustbin. Ingane ehleli lapha ku-dustbin isarawunde ikhalibhothi lamaqanda namagobolondo. Imagine. Anyway, uThumeka umane wathi hayi ngeke, ngeke. Yabona wena sophinda usondele kuloya mntana uthatha ingane uyifaka ku-dustbin. Hayi aqala yisola uThokozile athi cha, nalapho kwakuyiphutha lami. Mina engamnikeza amaphilisi-ke wase waphuza athi ukuba extra uzethu. Nozethu wavuma, kunjalo ngangingazi ikhanda lami lalingathathi kahle, ngaze ngabona ekuseni sephelile amaphilisi egazini ukuthi ngenze iphutha elinjalo. Sengitshela uThokozile ukuthi ngenzeni ngayizolo. uThumeka bengasalalele lutho oluzama ukuchaza uzethu benoThokozile. Yena engqondweni yakho besenalo mntwana ekuthiwa-ke ivakele esarawundwe amagobolondo amaqanda ephakathi ku-dustbin. Iyona-ke nje into kade yibona yena. Okunye nokunye abakukhulumayo besengasakuzwa guys uThumeka. Sesuka lapho wamane uthi uhlathi yazini, this is enough for the day. Yabo sesive okuningi, isikhathi sokuthi wena zethu noThokozile nithathe iy'mpahla zenu nifike nazo bese niyahamba. Wathi ewe kulungile sizohamba. Umntwana wena wathi uThumeka umntwana nje ungayicabangi ngisho ucabanga indaba yakhe akayindawo. Uvakele uzohlala la, yini usufuna ukuphinde umbulala lapha endlini? Uzethu wakhala wagoqa phansi ngamadolo wathi ngiyacela makakamva. Wathi sukuma
musuguqa sukuma. Akukho la uyakhona nalo mntana. Angizothi ngithini kwena? Uyeke futhi lokukhala. Ngoba into engizoyenza ngizobiza ama-social workers manje. Ukuthi uyamthatha lo mntana ngizobiza ama-social workers. Hamba manje. Thatha udadewenu Thokozile niphume nihambe la. Nangampela guys bamxosha uzethu esephansi lapha ehuduleka bayomkhipha ngomnyango. Hayi-ke ingane yamphunyuka kanjalo ke. Guys uThumeka uyamthanda uVakele. Kodwa naye ngiyambona ukuthi nje sengathi ukumoshakazi zethu kuyamjabulisa kakhulu ugirl. Hayi ngoba nakhu like yabo enako ukuthi okay bandla uzethu naye mhlambe ngoba first time mom like ingakho estrugglisha kanje. No, akakuboni konke lokho. Yena into ayibonayo ukuthi at least uzethu uyamosha, so yena usezoba right ekutheni ke ayigada ingane. Yena ozokhethwa ukuthi hayi cha ufit enough to be like ugogo walomntwana ozomkhulisa kangcono kunozethu. Kube kuyangaye ngabe nje uzethu uyaqhubeka amoshe kakhulu kunakuqala. Angalitholi nje usizo ukuze lengane izoloku ihlezi nje naye lapha emzini wakaMabandla. Guys, akupheli-ke lapho. Abuyelile-ke endlini uzethu ke benodadewabo uThokozile. And uThokozile ke uzamile ukukhuluma nozethu emtshela ukuthi ngimoshile izolo. Lento ebengiyikhulumile ngakuthembisa ukuthi ngeke ngize ngisho. Kodwa ke imani yaputshuka ngiyaxolisa. Nokuthi ngishiye umntwana endlini ngiyaxolisa kakhulu. Wathi uzethu kulungile. Wathi ngiyakubona ukuthi uyangizonda. Wathi no angikuzondi Thokozile. Phela ngikwethembi. Yazi bengitshela ukuthi usushintshile mina. Ngimoshe ngampela impilo yami. Kuyimanje ngilahlekelwe ingane yami ngenxa yakho. Ngifonela umakakamva ayiphendula ifoni. So nje bengifisa ukuthi uhambe phindele nje lapha eThokoza uye kwanhliziyo ngiyise uphume nje empilweni zethu. Amxosha kanjalo ke guys, just like that. Uzethu wamxosha udadewabo uThokozile. Usekhetha kona ukuthi ayihlalele yedwa. Mhlampe ke mesehlala yedwa uzokwazi aphinda akhulume naye uThumeka ekugcineni umntwana akhabuyele kuyena. Ayike guys, le Lazarus ke benozoleka ekusabheda. Uyazama uDabs ukukhuluma noLazarus ambuza ukuthi wena nkosikazi wakho oshade naye ukwazi kanjani ukuthi aphume ngeensuku zobuzulu ebusuku akushiye la ahambela nengane. Uthi ngeke Dabs, ngicela singayikhulumi manje le ndaba. Ahambe ke ayikuzoleka athi wena kutheni uthi ushadile kaNgcukane uthatha ingane uphume ebusuku uyeleka amabandla. Wathi bengiye kudadewethu uThumeka. Hayi into eningi. Wathi kodwa ke abantu abazukhuluma kanjalo. Abantu abaphume endabeni zethu, le ndaba iphakathi kwami noLazarus. Pretendile ke girl ukuthi uxelelile ke uLazarus wayolala eroomini naye. Wajabula kuLazarus. Wathi thank you for coming back to our room. Wathi no, ngoba ngifuna uDabs ecabanga ukuthi ke siyaxabana kakhulu ingakho ngibuyile embedeni. But I'm not happy. I have not forgiven you yet. Guys, kubheda ngisho behleli etafuleni, conversation ayikho. Uyazama kuLazarus ukubuza ukuthi ngabe uright yini ugele ukuthi bengaya baphume out for dinner namhlanje. Uthi ugele ubusy usazobheka ischedule sakhe, but ubusy kabi yena. So lokho nakhona kuvezile ukusobala ukuthi i-relationship yabo guys iya-break little by little. Guys, aphela lapho kaMazibela namhlanje. Ngakhohle subscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama ngiqhubile niphisela Mazibela inimba ngomhla ka-21 August. Guys, uqhubekile uThumeka benozethu belula ingane, kanti ke uThumeka ushaya isigaxa sendaba esemkhumbuza phela uzethu ukuthi uwake waphuza amaphilisi efuna ukukhipha umntwana. Uzethu manje wathwala izandla ikhanda. Uhlathi wakhuza wathi ayi mama Ngwevu useyibaxa-ke kungoku. Kutheni ubisa indaba endala kangaka? Wathi akusilibele kaloku, asilibelanga ukuba lo mntwana wenzani kule ngane le asethi uyithanda kakhulu nje manje. So hayi cha wena suka nje emntwaneni. Hayi kuthekusanje ke guys. uThumeka waqhubeka ke washo ukuthi ke njengoba usubiza amaphonisa wathi umntwana ulahlekile, asisale sisikhuphuka ngengalo ke simane sibiza ama-social workers. Uzethu wamanothi hayi ngiyacela ma